amazwi inkosi yamaNazaretha ebengiphathise wona ngiyawacelela uthande inhliziyweni zenu. Inkosi kuzise nikuzwile. Siyabonga amazwi omnandi sibaphiwe umbuso wenkosi, inkosi izingusise. Mfundisi Mthere usebekile oneyindlebe uzwile. Hayi uza ngomncomela naye la ngomncomela ngoba ngimthathe ngambeka la. Yazi uzoyenza into engiyifunayo. Isipanela lesengisifunayo kodwa ngiyabona njobe semusha ngiyafisa uNkulunkulu angivikelele yena amkhulise. Bese ngibusisela amakhosi, ngibusisela abefundisi, abavangeli nabashumayeli nebandla lonke lamaNazaretha. Izalimi azizwelo
nami sengiyiphose singini nje ngemvukane ngibona lo mbhemu lo kajele sewenze uqeda umsebenzi sengidlala umona ngibona phela ingane yami ayenze ukuthi phambi kwami uNazaretha amahle enkosini nesigodlo nabantwana ngiyakhuleka bayede hlangalezo ngikhuleke esilweni esikhulu khuleke isilo samabandla ngikhuleke nabantwana bonke basendlongweni ndlongolo bonke ngezigodlo zabo ngibingeleleke ney'nduna ey'khona zezwe lakithi ney'khulu zonke ezikhona phakathi kwethu bese ngibingelela nebandla lonke lamaNazaretha maNazaretha kufanele ngabe ngiyanibonga futhi fanele nginibonge into eniyenzile la eNdlunkulu inkulu ane ubonga yithini sile emhlabeni noba kwaba ngasekho into engijabulisa kakhulu ukubona uthando phakathi kwamaNazaretha neNdlunkulu lukhula unyaka nonyaka lukhula kulo nyaka kathi lukhule kakhulu lento ngeke ngisho ukuthi nezinto niyazi nina abefundisi bayazi ositalo bayazi ngeke ngikusho ekubhubhini kodwa enikwenzile ningeza inhliziyo noma lenza into enjena amaNazaretha ngivamise igama lami ngenza ngiyiqhenye kakhulu kunaqala ngani ungithokoza kakhulu maNazaretha ukuthi mangabe nginicela ukuthi izaniko niyenza kube ngathi manje seniyayiphinda phinda ubuhle bakhona ngibone bubuhle kakhulu engokujabulela kakhulu lithe ibhubisi wakhangela malibhonga libebeza amaNazaretha lithi seyisondele isikhathi lesi esasishiwo isile sibuzile umndokongane ukuthi la ekhaya siyoletha umkhuleko ngaphambi kokuthi kungene umkhosi woselo nalela amaNazaretha njengoba kumhlophe inkalo namhlanje le nkonzo noma lo mkhuleko sihlangana nawo namhlanje sawuphiwa isile sibuzile isilo umndlovumbane awuzange upheleke noma umndlovumbane engasekho wayekade eshilo kodwa wathi ntakamekisa noma ngikhona noma ngingekho ufika la enyokeni ulethe lo mkhuleko nikhulekele ungena kumkhosi woselo nina-ke maNazaretha fanele niyibambe lento ngezandla zombili ngoba neselwa yinhlanhla enkulu kakhulu wayengakhetha nawe liphi ibandla kepha inhlanhla yehlela phezu kwenu
ingakho-ke namhlanje sila sisemagameni omuntu omdala. Kwangathi kuyonakala kanti akubonakali. Yakhula le nto. Sahamba isilo. Sivele lesilo esikhona manje. Sasivele sesikhethile inkosi yamaNazaretha. Kushilo umfundisi waqophe umlando. Owakaze wenzeke. Emhlabeni. Ukubale isilo sithi sifuna ungena emanzini. Ungena wesilo ke emanzini abantu abankulunkulu. Washinde enkulu ukuthi yena. Ngoba kwakusho ukuthi indlu enkulu lento eyenziwanga yithina. Eyenziwanga isilo esibuzile. Kodwa yenziwa isilo lesi sayiphakamile. Sabe sabona umbombo wethu lapha. Esimnjani. Esimletha lekhaya sizomenza uNkulunkulu. Kwaba ukuqala kobuhlobo kwalekhaya. Ongeke phinde phele. Mana zala ngendlela inhliziyo yokuthi iqangayo namhlanje. Ngoba niyazenzela izinto nganitshela ingalokho nibheka ukuthi nokwenzela lo ufuna ukuzenzela. Mina abantwana bakaNkulunkulu anginalutho. Yebo manginani nakho konke ngiphelele. Mina ngiyintandane. Yebo manginani kuyaphela umntandane ngizizwe kuwumuntu njengabanye abantu. Bese ngibonga abefundisi abasiphathele wonke lo msebenzi. Nositalo abesiphathele wonke lo msebenzi. Nabashumayeli, nabavangeli, nabakhokheli nebandla lonke lamaNazaretha. Ngibonge kakhulu kwelesilo esikhona njengamanje phakathi kwethu. Ngoba phela kube sasithandi sizothi lento ayiphele. Kepha-ke ngoba isilo siyiNazaretha ngokwenhliziyo. Sathi ayiqhubeke nje usaqhubeka namhlanje. Yaqalwa isilo esibuzile. Ngiyathemba ukuthi lasikhona nje masibonga ngamehlo omoya. Sibheka ngapha emhlabeni. Sibheka siveze izinyo ukuthokoza. Ngiyafisa-ke ukuthi sengiphetha. Ukuthi njengoba nihlangene kanje emaNazaretha, ngiyacela ningaphinde nihlukane.
sibumbane njengesisho sababa omkhulu uthi nibe munye njengebumba likaSimeni. Bese ngifisela wonke umuntu okhona namhlanje ukuthi mayisehamba ekhaya uNkulunkulu ambuse ngawo wonke kade exelela. Ukuhlupha kakhulu ke futhi ingane zethu ziyaphuza. Ngiyafisa ukuthi ngelina uNkulunkulu angayikhumbula le ingane ziphume ezintweni ezidaka ingqondo. Ngoba phela thina mawuzala umfana uthi uvukile umuzi. Mawuzele inkosazane uthi sangena inkomo. Maye abantu ke mabesifazana sibakhulisa kahle ukuthi ngale isikhathi sunethemba bese utshwalini. Kuthi thina siphuza njengabantu abawakhaya utshwala siphuza sifuna ukubona ibhodlela liwa ngapha. Namakesi wangapha. Bese sigibele ibhaleni masayibondele ekhaya. Akungathi umnumzane selibhekile ungene kwakho usukhutshwa ngebhala. Kabu nayo nje ibona egcekeni wathi awuthi ngiyoshaya into encane yabuza ungena ngebhala. Ngiyafisa ukuthi abantwana bethu bangayenzi lento. Ngoba ikusasa lethu sibeke kona. Bese ke bantwana baNkulunkulu kubuye inhlonipho eyakade khona eqaleni. Ngoba phela umntokomane wayethi leli bandla ulithanda ngoba lifundisa ngenhlonipho. Uthi ulithanda ngoba lisamgcinela imvunulo yakhe. Ngiyafisa ke eNazaretha ukuthi abaphuma esiporweni engathi uNkulunkulu angabakhalima babuye. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlalelo sekhulu ikhulu neshumi nesishiyagalombili 118. Sacela umfundisi Mlungwane awashiphulana sifana esihlala inkosini. Amen.